Uyabona masikhuluma ngegwili zakwaNdinisa-ke. Sisuke sisho abantu abafana nabo ucembele sicalayo. Mina ngethwala ukuthola kwami akungihlazi futhi ngihleze ngibatshela abangafana ukuthi akungihlazi. Ngizwa nje abanye abantu mase kujika kuyapi. Kanti ngakulandela ukujika yini. Ola lapho we quality mfokabiyela lapho eNatal. Ola mfethu. Olundi yaphila. Hayi ngiright mfethu. Igwili lizobe babafika abafana abazohola. Yizo lezi sikhuluma nge one day tournament hayi ukuthi iphelela la one day tournament. Umuntu nje umsize ngekhobalo lakho ngomuthi wakho eveleza ezobonga. One day tournament. One day tournament. Bala kakhulu. One day tournament. One day tournament. Le mali lenebhinqa nayo. Ngine stash kakhulu nayibangwa yini. Khuluma nge one day tournament la. Khuluma nge one day tournament. One day tournament. One day tournament. Sure.